Angibingelele ngiphinde futhi nginamukelela uNqambothi News kusihlwa nje wengane zakwethu la ngiphathele indaba ezithinta inyanga uKing Bhaka kanye nomfundisi owaziwa kakhulu ngoEnigma einkundleni zokuxhumana. Ngane zakwethu uKing Bhaka usephumela obala wabhekana ngqo nodaba lwalo mfundisi. uKing Bhaka uthi lo mfundisi akaphilile kahle esimweni somqondo. uKing Bhaka uthi lo mfundisi akukhona okungahambi kahle, lezi zinto ayikhulumayo akuzona izinto ezikhona kodwa nje udukisa abantu ngoba vele uwumuntu ogulayo ngokomqondo ophazamisekile. Uthi konke lokho sokukhuluma kusuke nje kufika emqondweni ngaleso sikhathi bese ke ekudlulisela ebantwini ngaphandle kokuthi mhlambe ecabanga okanye ecubungula. Kodwa ke ngale ukukhuluma kakhulu ake ngikuphe la inkulumo yenyanga uKing Bhaka iphawula ngalolu daba oluthinta umfundisi uEnigma. Ngane zakwethu cela uma uthi uyavela ikhasi ngicela wenze okufanele ucofa subscribe ulike uphinde ucomment qe. Ube nguqunguqu khombisa uyaphila ke lapho ke. Ngithi mina kuwena ke uPastor Enigma usebenzela uSathane. Leya nto leya yenzeka kanjani ngiyayazi. Akekho uJesu akhulume noPastor Enigma. Ngibheke ngaze ngayibhekisa apha ngayibhekisa phezulu. Kodwa wenzeke lento nawe uzoyikhumbula lento umbona umuntu mayisegula esezoshona uyaye ezwe izinto ezikhuluma emadlebeni noma umuntu bezohlanya noma esehlanya uzwa izinto ezikhulumayo emadlebeni. Ukumbona umuntu bengabedla emgqomeni kaDoti akubi iphupho lakhe ukuthi one day ngizodla emgqomeni kaDoti. Ungenwa umoya wesilwane ongafuni ukumbona ephumelela, ofuna ukuthi ashone phansi ukuze nomndeni wakhe ushone phansi. Bese lento iyakhuluma emadlebeni bafethu uma ningayazi into ekhuluma emadlebeni samele nikhule. Bese iyakhuluma lento azayiphendule. Ithi hamba uyemgqomeni. Ithi uyabona bonke labantu abakufuni. Azayiphendule. Athi hayi ngiyababona. Umehluko lento mayikhuluma iyayiqova inkulumo. Ithi kukhuluma ngalokho kuqhamuke enye eceleni ikhulume ngalokho. Umuntu umuze ekhulume ngathi into yakhe ayikhulumayo ayihlangani. It's because ulalela izinto eziningi ezikhuluma kuyena. Athi umuntu hayi hamba udle emgqomeni. Yabo athi omunye hayi khona ibhasi. Yabo aphendula athi hayi ibhasi. Athi hayi ngizodla. Uqhamuke enye ethi abakufuni kini. Athi hawu bangithakatha bayangithakatha. Qhamuke enye elekuzana ezothi wena uyagula wena athi hawu angihlanye ingoba kukhuluma izinto eziningi kukhulumele naPastor Enigma unaleyo nkinga kuyena kukhulume izinto eziningi emadlebeni. Lezi zinto eziningi wabe seyayihluza agcina kusala eyodwa ayizwayo mayimhlomekisa. Wasiyiqamba igama lento ayizwayo. Wayiqamba igama. Wathi igama lalento le ekhuluma emadlebeni edonsele emuva impilo yakhe. Wayiqamba igama wathi lonto uJesu. Wavele wayipha nje igama wathi uJesu lonto. Wathi uJesu lokhuluma kubo. Uthini lo Jesu? Lo Jesu akafuni ukuthi uPastor Enigma abe nomfazi. Usuyabona manje uzowakha kanjani umuze engenayo umama? Akafuni uPastor Enigma. Iqala ngaye lento. Akafuni ukuthi abe nomfazi. Lento ayifuni uPastor Enigma ukuthi asebenze. Yayizwa manje ibisi yabuya. Angithi abantu banenkinga ngaphandle. Angithi abantu banoshukela. Angithi abantu kubane stress. Ibisi yabuya lento. Ibheke into abantu ekufanele bangayenzi uma beyenza bazophumelela. Uma ujima wonke umuntu uyazi mawujima ukuthi uzoba health mawujima. Wonke umuntu uyazi mawujima ukuthi kunezifo ezophuma because engathi exercise igazi liyahlangana uba active nezifo zimfuna umuntu active because sifuna kube izona eziactive emzimbeni womuntu. Mawujima nje amademoni ayayiphumela izifo ziyaphuma. Uzothini yena? Uzothi lo Jesu okhuluma kuyena uthi akafuni nijime. Akafuni nijime. Angithi uyabona ke manje uJesu uthi akafuni ngoba yini ukujima kuyisono kubi bese ethi mawuvula umnyango azongena amademoni. Uyezwa ke manje uyasatshiswa. Uzokwenzeka iphuthu umlalele uvela ungayi kojima ushawe ushukela kunyuka izifo ubonakala umzimba bese uyashona.
ulalele umuntu ongenwe umoya wobulwane ohlukumeza yena. uJesu akafuni ngibe nomfazi. uJesu akalifuni ibandla lakaShembe. Usuyazwa ke manje bangakanani abantu abaphilayo ngokubiza igama likaShembe ukuze labo bantu amadimoni akwazi ukubahlasela ufuna basebenzise leli elikhulu ukuthi lithini lithi abayeke ukusonta kaShembe. Bayeka phela nawo ibisiyangena kipi. Angazi noma nyangizwa nibafowethu. uJesu akafuni kucelebrate uChristmas. Cabanga bafowethu ukuthi unyaka wonke usebenza kanzima kanjani. Nawe uyayidinga ukuphumula ngoDisemba, siyakudinga ukubhiyoza, siyayidinga ukutshekedula, siyakudinga egameni kodwa lokuthi we are celebrating something. Ukujabula siyakudinga kodwa athi yena hayi uJesu akafuni incelebrate uChristmas. Ukuze abantu babe zigqila ukuthi kusetshenzwe one way kungajatshulwa kube nani. Into yakhe iyalwa. Azokhuluma ngokuthi uJesu uthi bengabe unemoto ezu10. Angithi manje ayizwa ithini? Ithi akufanele ube nemoto eziningi nemizi eminingi. Awulungile lapho. Ufuna ungabi nalutho. Uma unemoto ezu10 thathe yodwa ke. Nika yena. Usuyambona utsotso njani loyo? Bafethu izwani ngami akazenzi futhi ngeke wenze lutho kumshintsha ngoba usengenwe ilento. Ifana nomuntu bengabe yodla emgqomeni awuphetebula umgqomo isho lento ithi vula lapha khona isinkwa asibone isinkwa ithi hayi sidle uzosutha asivule isinkwa asidle. Ithi lento ungagezi beke wage utshelwa yini. uPastor Enigma usho izinto eyo zicindezela umuntu. Kodwa ngiyamxolela because ngiyazi ukuthi naye akazenzi into eyenzakalayo. Bayazi abantu abanabafowethu esebe mentally disturbed emakhaya. Bakhuluma bodwa, omunye abaleke, omunye angacosha izinto anishaye, omunye anganithuka athi nje niyamthakatha, omunye anganiqhatha nowumndeni athi nje lekhaya kuthakatha wena bonke abantu babhubhile. Yayenzeka into nje uthi ugibela itekisi kuvele kuqhamuke umuntu ohluphekayo athi uzokutshela indaba zakho athi wena uyazondwa wena nje umndeni wakhe awukufuni. Bafethu bani umuntu onomndeni othi umthanda wonke umndeni wakhe obaba omncane omamncane auntie uma ekhona othi mina wonke umndeni uyangithanda akaphakamisa isandla. So mase kuqhamuka umuntu etekisini athi umndeni wakhe awukufuni uthukelani ngoba naye njengoba nje etshela wena naye umfuna umndeni wakhe. Uthuswa yini lapho? Uthuswa yini? Njengoba njena umbona ukuthi kwayena ngathi akagezile ekutshela leyo nto unezinkinga. Uthuswa yini wena uzohamba umemeza kini uzohamba ufuna iqhude libovu ngoba utshele umuntu etekisini ushushwa yini? Ngithi mina lento ephethe uPastor Enigma ngiyayazi. Ibaqedile abafowethu. Umuntu kade right usekhuluma yedwa. Usuyamfika udle emgqomeni. Uyamfika ujikijela abantu ngezitini emgwaqweni. Usuke etshelwa yinto ethi kumanje kunje. Athi ufunda iBhayibheli alibhekise phansi kwayilona alicontradicte kwayilona mawumnikeza ifollow up bese ethi siyalwa yini. Usho phela bengabe silwa. Angithi asilwi. Elami nje lithi akathunyiwe uNkulunkulu. Uma ethunywe uNkulunkulu uzoguguzela abantu uthi bafethu sebenzani. Wake watshelwa umuntu othi uyakusiza ingane yakhe igula bese ethi ayiphume esikoleni ayihambi yothwasa ngoba abantu abadala bayifuna intwaseni. Abantu abadala abanjani abangane ayiphume esikoleni ahambe yothwasa. Lo muntu omhambile usebenze